I mean as long nje wena usayithanda inge abantu abangakhona uvumelana nabo hayo hayi kumnandi kwakho khona kusebethebeleni ngicela ukubuza la baba la ekuthiwa asihlonipha amakhosi khona aswafunda amaRoma chapter 13 elinye ivesi abangishaya ngale ingceke kuleso amaRoma chapter 13 from verse 1 AmaRoma chapter 13 from verse 1. Nangemuva nomkhulu AmaRoma. Akube yilowo nalowo azithobe phansi kwamandla ombuso ngokuba akukho mandla ombuso angaveli kuNkulunkulu. Lawa akhona amiswe nguNkulunkulu. Ngakho ke omelana namandla ombuso omelana nesimiso sikaNkulunkulu kepha abamelana nakho baya kwamukeliswa ukulahlwa. Ngokuba ababusi abesabeki kwabenza okuhle kodwa kwabenza okubi. Kepha uyathanda yini ukungesabi amandla ombuso na? Yenza okuhle uyakubongwa yiwo. Mana ke baba yenza onjani Okuhle. Abamlandeli umuntu owenza onjani owenza okuhle. Yes. Amakhosi enza into ehambisana nentando yabantu kaNkulunkulu ngoba emiso bani uNkulunkulu awenza okuhle. So ashaya umthetho ukuthi lokhu ungenziwe. Umuntu egqekeza uzoboshwa, umuntu edlwengola uzoboshwa, umuntu ebulala uzoboshwa, umuntu ekhuthuza abantu uzoboshwa. Then lokho kuyahambisana nomthetho kabantu lo. Unkulunkulu. So awumelani nalokho. Kodwa mangabe phezulu bephinga aba president. Beshaya umthetho wokukhosisa. Bona uqobo bezokuhle. Funa ukubathobela. No. Ubaba wakho mayingasindisiwe ehlabela amadlozi. Uthi babe ihlonipho ihlono bani? No. Ukuze insuku zakho zande ezweni. Baba akambuleka ivangelo lokusindiswa. Mina ngisindisiwe ngisahlabela amadlozi. Ubaba uthi lana ingane yonke ufuna ukuthobela umthetho la ekhaya. La ekhaya siyahlaba sishisa impela. Ufuna ukumthobela? Cha. Sekumlilo. Now uJesu Kristu wakhashelwa ama-authorities. Abaphathi mandla. Ababezothiwa ubani? Babezigaba entathu. Abafarisi. Izazi imithetho. Ababhali. Yiba bahlangana bakhaphela bani? uJesu Kristu. Lama authorities ayebekwe uNkulunkulu. Kodwa uJesu ayingamfuni. Amkhaphela uJesu. And uJesu wayemelene nabo. And bafuna yonke into abase bembambe ngayo bawengenalo iphuthu uJesu. Kodwa babemsonda. So ama-authorities akhona kulesi sikhathi esiphila kusona namhlanje. Asebenzele uSathane. ORamaphosa basebenzele uSathane. OMandela babesebenzele uSathane. OTrump basebenzele uSathane. Uma beshaya imithetho bamelene nemithetho kaNkulunkulu. Asikwazi ukubathobela. Kodwa siyahlonipha ukuthi bangabaholi abahola abantu abadala uNkulunkulu. Kodwa sikwazi ukwenza izinto abazenzayo nabayishoyo ephambene nentando kaNkulunkulu. Asikwazi futhi ukuyivuma. Sikwazi ukuvuma umuntu akhohlolise. Asikwazi ukuvuma umuntu akhohlolise isabula. Nesibusho sikudalule. Washo njalo uJesu. Akafuni uNkulunkulu. Washo njalo uJesu kubaFarisi wathi kwenzeni abakushoyo ngoba babekhuluma ngomthetho kaNkulunkulu. Kodwa lokho abakwenza ngokwenza ngoba babekhuluma izwi kaNkulunkulu kodwa ukulenza babegqilaza abantu. Upreventa phela, upreventelana. Uma ungashadile upreventelana. Uma ushadile upreventelana. Uyabulala. Wena udala uNkulunkulu. Wadala ukuthi wena uzozala ingane eziwu10. Manje uyapreventa ukufuna ingane engaki eziwu3. I-world system umqondo kaSathane lowo. Emhlabeni wamakhosi. Izicebo kaNkulunkulu akulethele emhlabeni uzozala ingane eziwu10. uSathane uyayivimba lezi ngane uyazi ukuthi uNkulunkulu bayifeza intando yakhe ngecebo lakhe lezi ngane usenkingeni umbuso wakhe. Awusakhonza uJesu Kristu usukhonza uSathane. Prevent kuvela uNkulunkulu kuvela kuSathane. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu ovalayo isibeletho
uNkulunkulu futhi ovulayo. Ngapha ngasekhaya kwaMaphumulo kunenkosi. Inkosi le obusi ichief yabeka umthetho ukuthi isonto kwaShembe yabeka umthetho endaweni yathi wonke umuntu wala uzogcina isabatha lelaka kwaShembe. Kwathiwa angithi asisothina kwaShembe sikhonza uJesu insuku zonke day by day. So manje kuzofanele uvumele lo mthetho obekwe inkosi ekhonza kwaShembe ngenxa ukuthi yona ifuna kwenziwe ngokwesonto layo. Ngenxa ukuthi ubaba esaphila umele nensindiso yethu. Wathi mntanami inkosi uqwabe. Wathi mntanami inkosi isha umthetho ukuthi ngesabatha lana kufanele kusabatha wonke umuntu. Ngathi baba ngixolisa mina ngisindisiwe. Angisonto kwaShembe. Iyongixolela mina ngizoqhubeka ngisebenze kade ngisebenza. Ngiyaxolisa kakhulu kusho nenhlonipho lokho kodwa ngizoqhubeka ngisebenza. Ayikho siyokwenza ke kwenzayo ngoba mina uJesu wami ngilandela